We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Amaphoyisa angiphendula inhlekisa ngizovula icala. Ngikhulele ekhaya, ngihlala nomama kanye nobaba nodadewethu omdala kunami. Ubaba ubeyi-taxi owner. Sasidla izambane likapondo ekhaya. Kwathi ngomunye unyaka kwavuka izimpi zasemateksini zokubanga imizila mangingaphosisi. Kulowo nyaka ngangiyofunda ugrade 10. Abazali bami babe sebethatha isinqumo sokungiyisa eboarding school ngoba bethi bayangivikela. Nangempela ngahamba ngayofunda khona eboarding school. Abazali bami bebangifonela zonke izinsuku. Ngangibuya ekhaya ngama-holiday kuphela. Kwathi nje lapho sengenza ugrade 12. Ngolunye usuku kwakulesithathu ntambama. Sekushaye isikhathi sokuthi bafone ekhaya. Angilutholanga ucingo njengenjwayelo. Kwangikhathaza kakhulu lokho ngoba ngangazi ukuthi abekho safe kulezi mpi zabo zamatekisi. Ngalinda kwaze kwashaya uLwesihlanu lutho ukuthola ucingo oluvela ekhaya. Ngase ngicela esikoleni ukuya ngasekhaya ngike ngiyobheka isimo. Ababanga nankinga esikoleni bangivumela ukuthi ngingahamba. Ngase ngilibangisa khona ekhaya. Ngathi ngifika nje ekhaya ngathola kugcwele abantu, omakhelwane kanye nabomndeni. Bangihlalisa phansi omalume base bengitshela ukuthi abazali bami kanye nosisi wami abasekho emhlabeni. Basho ukuthi bona bezwe ngomakhelwane ukuthi abomakhelwane bezwe sekukhala isibhamu kanti kudutshulwa umndeni wami. Base bengitshela ukuthi umalume omncane ubesendleleni yokungilanda esikoleni. Kusho ukuthi siphambane endleleni. Ngaphatheka kabi kakhulu ngokushiwa umndeni wami emhlabeni. Kwenziwa amalungiselelo bafihlwa kwandlula. So amatekisi ababa asala nami. Ngase ngithatha isinqumo sokuwathengisa ngoba ngangingeke ngibe namandla okulwa izimpi zasemateksini. Ngaleyo mali ngathenga iplaza, ngavula ibhizinisi lokuthengisa imfuyo. Yahamba iminyaka ngase ngithatha unkosikazi. Kwakumnandi othandweni lwethu makusaqala saze sathola ingane yentombazane. Unkosikazi wami ubengasebenzi, ubehlala nje endlini anakekela izidingo zami nengane. Bengimenzela konke akudingayo. Kwathi nje emva kweminyaka 4 ngishadelwe, unkosikazi wami waqala wazinikela otshwaleni ngendlela eyisimanga. Lento yakhe wayiqala kancane kodwa ngangingayinaki. Waqala kungumuntu ophuza kanye ngenyanga. Ngathi ngisabheke lokho, waphinde futhi waqhubeka sekangumuntu ophuza njalo ngama-weekend. Wagcina esengumuntu osephuza nsuku zonke. Mina angibuphuzi utshwala sidalo.
Ngama-weekend bese ngazi ukuthi yimi osala nengane, umkami uyophuza nabangani bakhe. Kwamali leyo yokuphuza ubeyifuna kimi ngenkani. Uma kuke kwenzeka nje ngangamuniki imali, bekavele anyamalale i-weekend yonke, soze simbone ngeSonto ntambama. Uma ngimbuza ukuthi ubuyaphi, ubevele athi ubuya kubo. Yaqhubeka-ke lento yakhe kwaze kwafika la angibeka khona isandla. Ngababikela abomndeni ngesimo engiphila ngaphansi kwaso emzini wami. Bazama ukukhuluma naye kodwa lutho ukushintsha. Kunalokho izinto zaba worse. Bengithukwa nsuku zonke, ngishaywa futhi. Ngamanye amalanga bengike ngivalelwe ngisho ukungena endlini, kumele ngilale emotweni. Ngangilokhu ngibekezele ngithi uzoshintsha unkosikazi wami ngoba bengimuthanda, kanti futhi bengingafuni ukulahlekelwa ngumndeni wami. Kuthe nje sengibona ukuthi mangiqhubeka ngihlala la ngizofa. Ngase ngibona ukuthi kungcono ngiyozifunela indawo yami, ngizophumuza ikhanda, ngikwazi ukucabanga kahle ukuthi yini engilungele. Ngenza njani ngalomshado wami? Ngathi ngiyamazisa nje ukuthi sengicabanga ukuphuma ngiyozihlalela ngedwa. Wangishaya loyasisi waze wangilimaza ngamabhodlela. Ngavuka ngayovula icala. Ngafika epolice station, ngabeka inkinga yami. Amaphoyisa angihleka athi nginamanga, angeke umuntu wesifazane angishaye kanje, engishayela nasekhaya. Athi nginamanga nje mina ngishaywe etshwaleni. Ngabathe ngiyabachazela nokuthi angibuphuzi utshwala, angizihambi futhi nalezo zindawo lezo. Bathi nje amaphoyisa, angeke ndoda uze ushawe umfazi akulimaze kanje. Ngikutshela ukuthi amaphoyisa wayebizana kuzohlekwa mina. Hayi, ngabuyela endlini ngidangele. Ngafika kuye ngamazisa ukuthi sengibuya epolice station, kodwa icala angilivulanga. Bathe asizokhulumisana anginike izinto zami, ngoba ubengafuni vele nezinto zami. Ngisho nje ngiqamba amanga, amaphoyisa afike angihleka. Lo wesifazane wathi kimi ukube ngimbophisile ubezothi ubengishayela ukuthi bengizama ukudlwengula ingane. Aze asho futhi nokuthi amaphoyisa ebezokholwa yena. Ngaqhubeka ngahlala naye, ngase ngihleli naye ngenkani bese ngingasafuni. Ngase ngisaba nalezi nkulumo ezithi engangiqambela amanga athi bengizama ukudlwengula ingane. Kodwa futhi ngaba nomqondo wokuthi kuyafana musu, usengangibopha athi ngizame ukudlwengula ingane, wes ngisahlala naye. Ngelinye ilanga ngaqunga isibindi, ngamutshela ukuthi ngiyahamba mina. Ngabe ngithatha vele izinto zami. Waqala wangishaya engivimba ukuthi ngithathe izinto zami. Ngase ngikhathele, ngavele ngadonsa isando esasise garage.
ngamuphihliza ngaso ikhanda ngebhadi wavele washona same time. Ngaqede ngayozinikela emaphoyiseni. Ngafike ngalifica elilodwa kulawa ayehlekisa ngami. Ngalitshela ukuthi into benifuna ukuthi ngiyenze sengiyenzile. Sengimbulele ke unkosikazi wami. Nasenkantolo ngafike ngalubika udaba lwami namaphoyisa ukuthi ngeza ngithi ngizovula icala bangihleka bangayingeni indaba yami. Enye into ebuhlungu lezi nhlangano ezilwela abantu besifazane nezingane zenza umsebenzi omuhle impela. Kodwa into maseyenzekile istory sinamasayidi awu2. Mina base bengibhikishela ezinkantolo sekungathi ngiyisigebengu esikhulu. Ngoba impela babelwela ukuthi ngithole life sentence. Kanti inkantolo nami izongipha kancane indlebe ilalele iside lami. Ngaveza nezincwadi zasekliniki ngilimele. Bangigweba u15 years. Kazi thina madoda ubani umkhulumeli wethu? Ngiyafisa ukuthi uhulumeni wethu singabantu besilisa angasibhekelela nathi. Sibe nezinhlangano ezizosikhulumela. Kuphinde kufundiswe namaphoyisa ukuthi babhekane kanjani namacala wokuhlukumezwa kwabantu besilisa. Mina nje ngabe angikho la ukube amaphoyisa enza umsebenzi wawo abopha lo muntu wesifazane. Kuyimanje ngiyadonsa la ngaphakathi. Angazi nokuthi ingane yami ikhula kanjani la ngaphandle. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzongixolela ngesenzo sami. Ngithanda nokuxolisa kakhulu kundodakazi wami. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ku comment section ukuthi ucabangani ngale ndaba kaAnonymous osibhalele namhlanje. Sacela ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Sacela ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free. Ama-analytics wethu asibonisa ukuthi 75% yabantu abalalela izindaba zethu la ekhaya abaka subscribe. Kusubscribe only 25%. Siyacela bandla ukuthi nisiseke ngokusubscribe nje qha.